uBenedict Vilakazi usevikela umqeqeshi weKaizer Chiefs uNazarudeen Nabi kulandela ukuthi leli qembu lidlale ngokulingana ngo-1-1 neTS Galaxy ngempela sonto. uVilakazi ugcizelela ukuthi nabadlali kumele bathwale ijoke emzabalazweni oqhubekayo weClub. iChiefs ibizihola phambili emidlalweni nePolokwane ngemuva kokugejwa inqwaba yamathuba, kodwa yavumela amaRockets ukuthi alinganise ngesithombe sesibili. Lo mphumela welula ukuthi amakhosi angawini emidlalweni emine yeligi nokwashiya ehlezi endaweni yesishiyagalombili ngamaphuzu angu-30 kanye nemidlalo eyisithupha kuphela kule sizini. Njengoba leli qembu lisengcupheni yokuphuthwa ukuba ku-top 8 ngaphambi komkhankaso ka-2025-2026, uVilakazi owayengukapteni we-Orlando Pirates unxusa abadlali abanamava ukuthi basukume basize umqeqeshi, okungenzeka ukuthi akakwazi ngaso sonke isikhathi konke okwenzekayo kulo ngaphakathi enkundleni. Uveza ukuthi nakuba abaqeqeshi bangaba nomthelela ekusebenzeni kweqembu, kunezikhathi lapho abadlali kudingeka ukuthi benze izinqumo ezibalulekile enkundleni, ikakhulukazi uma bevikela ukuhola. uVilakazi ugcizelela ukubaluleka kokuba nabantu abanesipiliyoni abaqondayo ukuphatha isimo somdlalo futhi bacindezele izisa uma besendaweni ekahle. Ubona ukuthi iKaizer Chiefs yenze kahle ngesithombe sokuqala futhi bekufanele isigoqeke egoli lesibili. Uphinde waphawula ukuthi lapho uCastin Sirine edonsa kanzima, iqembu bekufanele lithole esinye isixazululo. NgokukaVilakazi, ukushoda kwabadlali abamkantshubovu kuvame ukushiya iqembu obala ezimeni ezicindezelayo, okugcizelela isidingo sobuholi nokuthathwa kwezinqumo ezisheshayo eqenjini.